KwabaseKorinte bokuqala isahluko se-12 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kepha maqondana neziphiwo zokomoya angithandi, bazalwane, ukuba ningabi nakwazi. Niyazi ukuthi nisengabezizwe naholekela kuzo izithombe ezizimungulu, nakuba naholwa kanjalo. Ngakho ngiyanazisa ukuthi akukho muntu okhuluma ngomoya kaNkulunkulu ongathi kathuke uJesu, futhi akukho muntu ongathi uJesu uyinkosi kuphela ngaye uMoya oNgcwele. Kepha kukhona iziphiwo zomusa ezahlukeneyo, kepha nguye lowo Moya. Kukhona izinkonzo ezahlukeneyo, kepha yiyo leyo Nkosi. Kukhona imisebenzi yamandla eyahlukeneyo, kepha nguye lowo Nkulunkulu osebenza konke kubo bonke. Kepha yilowo nalowo uphiwa okubonakalisa umoya kube ngokokusiza, ngokuba omunye uphiwa ngomoya izwi lokuhlakanipha, kepha omunye izwi lokwazi ngaye lowo moya, omunye ukukholwa kuye lowo moya, omunye iziphiwo zokuphulukisa kuye umoya munye, omunye ukwenza imisebenzi yamandla, omunye ukuprofetha, omunye ukwahlukanisa omoya, omunye ukukhuluma izilimi ngezilimi, omunye ukuhumusha izilimi. Kepha konke lokho kusetshenzwa nguyena lowo moya munye, ebabela yilowo nalowo ngokwakhe njengokuthanda kwakhe. Ngokuba njengomzimba munye, kepha unezitho eziningi, nezitho zonke zomzimba, ngokuba ziziningi zingumzimba munye, unjalo-ke noKristu. Ngokuba ngamoya munye thina sonke sabhaphathizwa sibe mzimba munye, noma singabaJuda noma singamaGreki, noma siyizigqila noma singabakhululekileyo, thina sonke saphuziswa moya munye, ngokuba umzimba awusiso isitho sinye kodwa eziningi. Uma unyawo luthi, lokhu ngingesiso isandla, angisikho okomzimba, nokho luyikho okomzimba, noma indlebe ithi, lokhu ngingesilo iso, angisikho okomzimba, nokho iyikho okomzimba. Uma umzimba wonke ubuyiso, ukuzwa ngabe kuphi na? Uma wonke ubungukuzwa, ukunuka ngabe kuphi na? Kepha kalokhu uNkulunkulu umisile izitho zonke, yileso naloso emzimbeni ngokuthanda kwakhe. Uma kambe zonke ziyisitho sinye, umzimba ngabe uphi na? Kepha kalokhu izitho ziningi, kodwa umzimba munye. Iso alinakusho esandleni ukuthi angikudingi, nekhanda futhi alinakusho ezinyaweni ukuthi angikudingi. Kanti ngempela lezo zitho zomzimba ezingathi zibuthakathaka kunezinye ziyadingeka, nalezo zitho zomzimba ezingathi zidelelekile kunezinye yizona esizazi kakhulu, nalezo esinamahloni ngazo zihlonipheka kakhulu. Kanti lezo ezinesimo esihle azikudingi lokho. Kepha uNkulunkulu wawuhlanganisa umzimba, enika esidelelekileyo udumo olukhulu kakhulu, ukuze kungabibikho ukwahlukana emzimbeni, kepha izitho zonke zinakekelane ngokufanayo. Uma kuhlupheka isitho sinye, kuhlupheka izitho zonke kanye naso. Uma kudunyiswa isitho sinye, kujabula izitho zonke kanye naso. Kepha nina ningumzimba kaKristu nezitho ngabanye. uNkulunkulu umisile abathile ebandleni, kuqala abapostoli, okwesibili abaprofethi, okwesithathu abafundisi, bese kuba yimisebenzi yamandla, bese kuba yiziphiwo zomusa, zokuphulukisa, nokusiza, nokubusa, nezilimi ngezilimi. Bonke bangabapostoli na? Bonke bangabaprofethi na? Bonke bangabafundisi na?
Bonke bangabenza imisebenzi yamandla na? Bonke baneziphiwo zomusa zokuphulukisa na? Bonke bakhuluma ngezilimi na? Bonke bayahumusha na? Kepha zondelani iziphiwo ezinkulu, kanti senginikhombise indlela eyiyona eyinhle kakhulu.